Jesu Kristu inkosi. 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 Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu loyinkosi. Amen. Amen. Ligama lami nginompumelelo wakwaShabangu ekhaya kulapha eNtunda. Amen bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Ngisindisiwe ke bazalwane, ngimthanda kakhulu Jesu. Le nsindiso le engayithola mina ayizange yagcina ngaleli langa lengamthola ngalo Jesu noma ngaleli langa lengamkhetha ngalo Jesu. Kodwa insindiso yami le lechubekayo. Ilithile isithile slogan kanti akusiso slogan, inkulumo nendzaba lephilako lethi ngasindziswa, ngitawusindziswa, ngiyawuphindze ngisindziswe. Haleluya bazalwane. Ngisindziswa mihla yonke ngoba lithi lelivi laNkulunkulu uma sithi silungile thine sinemanga, yena simenta umqambimanga. Amen bazalwane. Ngenxa yesikhathi ke bazalwane, ngitawucela lotasamukela lotasivulela inkonzo ngemthandazo, sitawucela make Mhlanti. Haleluya. Egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngawusondzela ngaphambili make. Sicela usikhulele yena babe nemcunyana lomncane nje lomfishane ngenxa yesikhathi sethu. Amen. Bonke ababethembekile Thina Jesu Kristu.